nginaye manje umuntu enginaye Yeah. kodwa ngimethembi 100%. Ayinakhohlwa nelilodwa ipercent elincane lokuthi ngingathi ngelinye ilanga lo muntu ngiyamethemba ngiye ngithi noma ngibona isikhethi sinyakaza sithi ekulayini ngibe nakwethuka ukuthi lesa sikhethi ungasibona sinyakaza sikhuluma kodwa umnikazi waso uneyinkinga. Abantu besimame banamhlanje ukhuluma naye ukubuka emehlweni ezekhiphe shulimo ungaphezulu ekhiphela indoda ihambe ke emsebenzini. Ngiphume ngo5 ekseni. Uma ngabe ngifika ekseni ngifika kunemonto epakela iFortune. Ngifica le monto nginokha bengavuli. Awuvulani phela nqonqonqo vulani vula bese kuvela uMastende ngezansi. Amehlo akhe ayagijima njengawemamba. Ethi lo sisi we baba Msomi ngithi mina yebo. Ngicela ukubuza. Nganti lo mama lo sisi ohlala naye akuyena nsisi wakho. Yobade ngisho ngithi ngishade ngo2006 naye ngimchaza ethi ngishadile nje ngi-riding clean nakubo kuyaziwa sanethi hayibo webhude wena msukudala uyabona le yandoda lapha endlini izokulimaza. Ngimfundisile ngemali yami wathi ngamtholela umsebenzi ngemali yami useyasebenza usefika uyaqoma uqoma udriver wama truck khona la wathi umngane wami kanti ngithi umngane wakho njani washo ngempama. Welcome to Dokotela Ncekeza podcast. Okhulumayo nguDokotela Ncekeza. Nginobaba Msomi. Baba Msomi unjani? Siyaphila njani nini? Hayi ngiyancenga. Ukushisa nje kuphela. Hayi lashisa eThekwini. Shisa kakhulu eThekwini. Baba Msomi sicela usintroduce nje usho ukuthi ungwakuphi igama nesibongo nje konke. Nokuthi ukhulele kuphi nje yonke into. Ubaba Msomi ubongani wakaMsomi. Indawo engizayile kuyo ngizayile endaweni yaseNdwedwe kule ndawo ekuthiwa iseMangangeni. eMangangeni. Okay. Ngase ngakhula nje ngaze ngaba ibhungu ngaba insizwa. Ngenza konke komsizwa ngakithi. Sengiphuma ke ngokuhlupheka. Kwasemhlabeni ke sengifuna amatoho. Uzofuna amatoho. Mangifika la eThekwini ngifike ngahlala kaMashu ehostel. Ngihleli ke nomalume. Ngahlala kaMashu ehostel nje iminyaka eminingi. Ngibheka amatoho ngiwangivuka ngaze ngathola isimo sokuthi ngibona ukuthi ayangishintshe manje ngizama ukuthi ngifundele ngenze security. Kahle kahle vele uyi-security wena. Ngiyi-security ngase ngenze security leyo mnyaka beko-98. Okay. Ngenze security ngase ngithola ke amahlathi e-security. Okuthe ngo-98 ngathola ihlathi le-security ebekuthiwa R&D security. Ngayosebenzela lapha ya eClywood ngase-Mall Hotel. La e-Mall Hotel nje uthi uyidlula kancane ngasebenza lapho ngigada iy'moto zamaSulumane lapho ey'pakayo la. Hlahle igebengu nje uzazi kahle uzazi uyiqonda. Isigebengu nje ngikwazi ukusibona emehlweni nje. Qamuka nje singakhulumanga nje ngingashona ukuthi sawubona kusona ngisibuka nje ngibona ukuthi yabona lo khonta ngasengenza yona noma khonta ngaseyenze la. Isibhamu sona uyashaya. Ngenxa yeyinkinga. Ngize ngizifakela ka security nje ngenxa yokuthi ngibreadwinner ekhaya. Bengibreadwinner ngisuka nje empilweni yami ukuthi kuphilwe ngami ekhaya. Umuntu wesifazane uyamthemba? Taka baba. Ngenxa yokuthi uyimpilo umuntu wesifazane yendoda. Ngoba ngeke Dr. Ngcakaza ube nomuzi. Ungenayo umuntu wesifazane. Kuyangiphoqa ukuthi angimethembe umuntu wesifazane. Kodwa isehlo esangehlelayo ngomuntu wesifazane mntaka baba ngisaba isho uma ngisikhuluma kufika inyembezi ngoba ngiye ngithi noma ngibona isikhethi sinyakaza sithi ekulayini ngibe nakwethuka ukuthi lesa sikhethi ungasibona sinyakaza sikhuluma kodwa umnikazi waso uneyinkinga. Okay, lo muntu wesifazane uyena oqala kahle okugilileyo noma ukunikeza inkinga bekuyena nje oqala. Uyena nje ukuqala empilweni yami onginikeza inkinga futhi engakaze ngiyibone emhlabeni noma ongikhombisa ukuthi kahle
umuntu wesimame ozalwa naye. Hey, hey. Yabona mangabe Dr. Ngqakaza silapho ake ngiqale la sibutholane naye kanje. Yeah. Sitholane naye eClaywood la ngibe ngisebenza khona ka-R&D Security. Eclaywood. All right, yeah. Yena sebenza phezulu lapha akhokho laba bokudoba. Shuthi lapho kwakhiwa okhokho. Oh yeah. Mina ngisebenza laphansi. Yeah. Shuthi sagcina sizweneke nalo sisi. Yabo ngilonke ingcengela nginqesazwana. Masizwana ngibe ku-1999. Uneminyaka emingaki wena ngaleso sikhathi njengoba uhlangana naye? Usawumfana. Ngiphungu nje lihle. Yeah. Senamazinyo aphelele ngoba manje esethanda amazinyo kuphuma manje. Ngiphungu nje lihle impela. Yeah, usayizizwa nje ngithi ngo-99 kodwa bese nginazo ingane ngoba benginawo umfana wami lo mdala ekhona nentombazane. Benginezingane ezintathu ngaleso sikhathi. Okay. Hayi ngoba bese ngibhunga impela eliselingane. Kodwa nje benginazo ingane koma zabanye. Okay, abahlukahlukene. Yeah, phela. Abahlukahlukene. Futhi ke uma ngabe sesificana nalo sisi, hayi ngimethembe lo sisi. Bese ngichazela ukuthi yena akabani isibongo eqopho. Hayi sizwane, siyohlala naye hostel. La ngihlala khona. Yeah. Lapha ke hostel ke sekunalento ukuthi phakathi kwezindlu khona imjondolo. Phakathi hostel aleni. Ngase ngidlalela ke imjondolo kwami. Ngase ngizakhele nomjondolo wami lapha. Ngahlala lapha imjondolo wami naye sahlala nje iminyaka. 99 2000 2001 sathola umntwana umfana wami okuqala okuyena athola umntwana kuyena ayi ngiseme esihleni ngase ngithi mina ayisisi ngoba sesidlalela kakhulu angikwazi ukuthi ngihlale nengane yomuntu kanjena ngoba nami ngizelwe nginekhaya uma ungehlelwe inkinga la ugule noma nje kube khona into ekwehlelayo abakini abakwazi ukuthi uhleli kanjani la uhleli khona nobani even lengane sesinayo abayazi uma usenguthi ubuyele ekhaya kini ubuyele emuva nalengane bazokubuza ukuthi lengane leyizalwa icala likabani le shuthi icala lami ngoba phela mina ngifana nokuthi ngisigebengu yeah ngase ngithi mina hayi sisihamba uyekini fika kini uhambe nalengane ufike kini ubatshene ukuthi usunengane osuyifike wayithola ekhambeni. Uma ufika lapho batshene ukuthi izalo umsomi uyeza kodwa sengibatshene ukuthi hayi batshene ukuthi ngiyeza ubeke esehamba ngempela wahamba ngamnika imali ngiholile wagibela wahamba weza la niyasebenza ngaleso sikhathi uyasebenza oyena akasebenza akasebenza mina yena akasasebenzi mina sebenza ngomsupportayo ngimenza yonke into mina indoda ngimina engionayo nje mina osebenza ngaleso sikhathi ngaphuma lapha ka-R&D ngo-2004 yes ngo-2004 ngaqashwa kaMvula Security ngasebenza kwaMvula sengisebenza kaMvula ke manje ngithi ahambe yeli senginemali singqonywana esengiyihola ngoba ngithi ahambe nje ngiyazi hayi impela ngizokwenza kuzofuna ngikwenze kubo ehambe ngempela ngoba uyamthanda lo muntu ngiyamthanda bengimthanda kakhulu amukho umuntu ebengimthanda njengamuntu wesifazane angifuni uqamba manga futhi angalitholi lo lathando Dr. Ngqakaza alifana nalela ngangimthanda lo wasisi kakhulu futhi ngizimisele ngayo ukuthi impilo yami yonke ngayithatha ngayinika yena yonke wasacrifice ngiyabona nje ngayinika yena yonke ukuthi hayi yabona la isekophela wona umhlaba kuphela kwesikhathi sami uma ngabeke sekubo ngimfonele ethi hayi sengisekhaya ke ngiyeza ngithi na okay ngithi mina ngiyeza ke kuwena ngizofika lapho ngisuke-ke gibele ishona eqopho angilazi iqopho ngangalazi iqopho njengoba ngithi mina ngwasendwedwe emangangeni ngempela iqopho ngangazi ukuthi ihlola ngamaphi buya eqopho kodwa ngakwazi ngalanga ngenxa yothando ngahamba ngagibela wangidirect ukuthi mangehla eqopho ngizofika ngithatha izimonto eziya ngakubo kaNcakubani fika lapha eqopho phinde ugibele ngagibela ngashona ngakubo ngaphela ngathi ngizothola ubaba kwakuthiwa uDlamini kuthiwa uNgqongqozi ngamthola lo baba ngempela fike ngambuza ubaba ngifuna ubaba ekuthiwa uNgqongqozi ngani ngifika kula eshayeni impela estendeni hayi ethi ayigibela yimina lo Ngqongqozi yini ufuna ungenzani ukuthi hayi kuthena lo siso lo muntu engiya kuyena ngizogibela kuwena ungehlise wena kalatha angikazi kwalo latha yabona indawo engihamba ngiyazi ngempela ngigibele ngihambe ngize ngiyokwehla phesho lo baba ethi nakho kalatha ehlala nakho yamaphi ngithi ngiya kaMngonyama sibongo salo siswa salo mama engivele ngithi umama ngoba besishadile egcineni sihambe sasafika emshadweni
Okay, so njengobe yena already usesekhaya. yena Wena olandelayo mina manje. ngilandelayo manje ngemuva Yena kahle kahle unengane vele uma uhlangana naye uhambe noma nengane yami sengisho unaye yakhe ingane unazo njengoba nihlangana. unazo izingane zakhe zo2 Oh bezi u2 already. Eyakho ngeyesithathu. eyami le manje sekuzobe yesithathu. Alright, okay, yona hamba nayo. Ezinye esekhaya already. ezinye bevele eshiye ekhaya ngithi wesuke ekhaya ezosebenza. Alright, okay. Washiya ekhaya yakhe. Sefika la kumina usethola le yami. Oh yeah. Hayi ke sifike lapha ya. Hayi ke ngigibele ngehle ngifike lapha hayi. Fike kulomuzi hayi ngihlangabeze engithathe ngifake endlini. Efika umama wakhona engibingelele umama wakho noMabhengu isibongo. Umama wakhe. Umama wakhe ozala yena. Yeah. Ayisekho baba lekhaya kodwa bakhona phela ubhuti balekhaya engibingelele ebuza isibongo ngevume ngimchazela ngisuka endwedwe endaweni yaseMangangeni ngisho igama lami ngubongani kanje ngichaza. Yeah. Hayi lo mama engamukele ethi mfana wami ngiyezwa sithi cha ke manje ngithi angizokwenza iqiniso. Ngiziveze la ekhaya ukuthi cha ingane yenu ihleli nami la ikhona. Size yathola nanga umntwana ethi hayi siyambona umfana lo ofana nawe impela nasho nefana lo mfana kusho lesalikwazi kusho so hayi sizwe kube kuhle nje hayi ngibuyele emuva ngibatshela ngiyabuya uma sengibuyele emuva ngamshiya yena ekhaya kumele ukuthi ngamtshela akahlale la ngingcono ngizomfakela imali ukuze ube nepressure nawe phela yokwenza pressure mina okwenza okunye ukuze ngizama ukuthi ngihlanganise ngahlanganisa ngempela ngaya kubo ngafike ngakhokha hayi ngabashiya bejabule bonke wazi wabuza ubhuti wakhona wathi intoni la ngithi bamabhaca wazi wabuza ubhuti wakhona wathi inhloboni leli shaka ngangazi ukuthi leshaka yini uyabona uleshaka yini leshaka ke bese ngihleli phansi singathola ukuthi hayi leshaka umZulu umZulu ngoba manje ngibona indlela engikhokhe ngayo ngikhokhe isiZulu ngavele ngabanika konke bangibiza bathi bangibiza ihashi laba bantu uyabona ngangazi ukuthi mina ihashi liyalobola mina ihashi bengilibona ngingabashiya nje uyabona kodwa ngabona eqopho ukuthi awu ukhokhe ihashi ngakhokha ngabuya inyanga ey'ntathu ngabanikeza zonke into zabo zaphelela emveni kwalokho ngo-2006 base becela ngase ngicela umshado mawuthi into zabo zaphelela sicela usibalele nje ukuthi mawukhokhela intombi yini kahle okufanele uyikhokhe ngenxa yokuthi ngamfice seneyingane ezimbili okushuthi inkomo iphukayo zo3 ngoba khona le nkomo le ekuthiwa yiso likanina oyikhipha mengabe usuku ufica intombi into yomkhoyiso leyo nkomo leyo manje usufice umuntu esezele noma ngabe kuthiwa akazele kodwa usufika ingasekho usuyihambela nje ku freeway awuyikhiphi leyo nkomo ekuthiwa yomkhoyiso. Alright. Kube khona inkomo yengane. Awuyikhiphi mengabe senengane noma eyodwa. Kube khona inkomo yengane yesibili, awuyikhiphi memfuca unengane enengane ezimbili, oshuthi kuphuka inkomo ezintathu. Okay, umuthi kuphuke ezintathu, kufanele zibe ngaki? Kahle inkomo entombini yomfokazane. Hayi entombini yenkosi noma yenduna yenkosi. Umfokazane ofana nami mina Msomi nje udla inkomo ezu11 okay udla inkomo ezu11 induna yenkosi edla u15 udla 15 yo alright shuthi ke ngabanika ke inkomo zabo zonke lezabe beyifuna nengane kunengane phela kulobola umntwana cha kahle ngathi kahle ngiyateka. Alright, okay. Kahle ngiyazeka manje. Futhi ngiyabathatha bonke nonina. Ngoba phela ngiyamthanda unina. Uma ngabe ngizokuthi mina ngithatha ingane ngishiya unina. Kushuthi ngisho ukuthi ngilobola ingane kuphela. Ngaba lobola bobabili, ngalobola unina nengane yami leni. Hayi ngaqhubeka Msomi. Okay. Emveni kwalokho ke bese ngilobele ngaqeda. Sikwathi ukuthi nje kancane wabuya sabuyela emuva futhi sawohlala ehostel naye. Wabuya sawohlala endlini yami la ehostel. Sahlala nje. Hayi ngase siplant hayi wasephinde khulelwa ngo2006 wakhulelwa manje ngambona ukuthi wakhulela esibili manje sekhulela esibili thele sakhulelwe isesiswini le 2006 ngase ngicela ukuthi sishade manje hayi wavuma futhi kangazi ukuthi ke mina umshado ngakithi la ngizalwe khona umshado uyosuke kubo kwentombi ize ngakithi
zifika insizwa nentombi nonkosikazi wami ebusuku funa ifike ikhuza umntwana zithi nangumntwana bese emva kwalokho bengene ngaphakathi ngakusasa bese kugwazwa inkomo lokhuze kugwazwa inkomo yokuqhoyisa umakoti kufike kube inkomo yakuba esala ngakwena kube inkomo yokuqhoyisa kugwazwa inkomo ezothunga kithi kube kanjalo le nkomo ziphuma kuwena esiphuma kumina kodwa kusuke kuyinkomo zakho wena mkho wami kusuke kuyinkomo yakhe yodwa wena mkho wami uyishiya ngakumina ngalesikhathi silobolelana uthi le nkomo leyisala ngakumina yeah manje bona mangabe ngikhuluma indaba yomshado bathi cha thina umshado siwenzela la hawu niwenzela la maphi umshado bathi thina umshado nje obufuna ukushada ingane yethu kubo kwentombi Ngithi mina thina sikwazi lokho ngakithi bethi ayishuthi awufuni umshado thina siwenzela la owakini uyowenza siweshadile la yes ngizokwenza nje nihambe ngiye kwabasekhaya ngibatshele futhi kufanele ukushade kabili bevele bethi abangaki laba abakithi ke kithi la ngizalwa khona bethi asisayingeni indaba yakho zenzele wena asayingeni nje ushuthi manje senginjani sengimngedwa manje kule nkinga akusekho umuntu ongisizayo sengingedwa abasawuceleli nala emsamo uthi hayi hamba nomfana akusafuneki nalutho yonke into sengiyeza ngijike la eThekwini yabona nje ngiyoshada ngabe sengicela nje abangani yabona abangani ukuthi mfowethu ngoba siyezwana ngisize ngithathe nangu ngithathe wena kanjalo ngoba siyabangani sahamba lapha emshadweni umfana wangakithi owayekhona wangakithi naye hayi ukuthi wangakithi wakashozi naye wangizwela wathi awu Msomi awukwazi mfethu ukuthi singathi sihleli nawe ungabe usaba khona noyedwa nje wangakithi owakithi owangakini ke ngamthatha yena ke lo mfana wakashozi seshonile manje iseshonile manje okay and then ekhaya ushiye bani njengoba benqaba nje kunobani lapho ukhona omama noma khona umayo ukhona ubaba ukhona umfowethu ukhona udadewethu bakhona bonke kodwa abasayingeni bami lapha bayingena indaba ebhaca nje lapha mfowethu indaba yamanje bathi awubawazi bona umshado okumele ukuthi kuhambe kuyoshada mina yabona oshuthi phela kuyoshada mina kushothi nami mfowethu ngalo sikhathi uthando lungigabhe kakhulu uthando manje angiboni ukuthi wena ngiboshezelwa yabona manje ngivalelwe ekopini abakithi bayabona ukuthi hayi uvalelwe ekopini yabona mina ngiboni mina yangishaya lapho lento mntakababa yalimala lapho nje ecadeni ngempela ke sihambe nalaba siye emshadweni lapho ekseni kumi imoto iqashwe mina nalezi imoto Ikome imoto la singene emontweni papapu ke khale okupapapu lokho kufakwa amabhelunde ngiyabona sisuka la ekhweni siye eqophe leholo umshado omhlophe lo noma lo wesintu omhlophe akone wesintu angazi lutho mina indaba yemshado le ngangiqala nokushada angazi kwalento eyenziwayo ukuthi kwenziwani kodwa kona ngiyazi ngiyashada beku 2006 umfundisi wasishadisa lapha kwakumfundisi uMngomezulu isibongo salo baba kwakumngomezulu ngisakhumbula namanje ngoba ngikhohlwa ngiyagcina la ngiyaseva la emqondweni wami uma ngabe sifika lapha eqopho ke sesihleli ke la iholo kwalo wamfundisi lo hayi futhi yabo lapha ngangibanjwa ngisongwa ngempela kahle kahle yabona into omungazi angazi ngoba ngangazi lutho bekhuluma ke kwenziwa yonke into ke sifungiso senziweni sekufanele manje kukhulunywa ukuthi ebuzo lomfundisi umshado noshada umshado omuni angazi nokuthi uzothi umshado imuni mina kwakhuluma osibali lapha yamantombazane ngakithi akhona oyedwa kithi la angazi bathi yini angazi ngesingisi angazi lutho yabona abusuku ungazi lutho nje usuku ungazi lutho kahle kahle ngangiboshela ogodiweni lapha yazi wena nje ufuna lento iphele kufaka iring nje ngifuna umfazi wami mina ukuthi ngazi ukuthi ngishadile nomfazi wami asekho asabhilongi ngaphansi kwakubo sebhilonga ngaphansi kwami yabona bathi yini kuthiwa yini lo mshado ohlanganisa amafa ukuhlanganisa amafa under community what of property community of property kanje ngangazi ukuthi bathini mina uthi yini something like that property what ngazi ngithi ayibo yini leni isho kwathiwa hey yenza wena mkhonyana ngafakwa ngasongelwa qeqe yes kanti ngibosheliwe egodweni ukuthi ngishada umshado ukuthi okwakhe okwami okwakhe ngangazi mina kanje mina ngangeke ngivume lo mshado njalo ngoba into yodathi ngawuvuma ukuthi ingangenza ukuthi kuba sekwenzeka izinto ezenzeke egcineni
ukuthi uma sekufika isikhathi sokuthi ke manje siyahlukana ngizokwenza njani mina ngithi ngizosala ngibophekile mina. And wena ama-assets unawo manje already unayo mhlambe into ebonakalayo unomuzi khona inkomo. Cha, umuzi ngifike ngawakhe eqobo. Alright. Anginamuzi, anginamali, anginalutho njoba nje ungibona nje anginalutho. Okay, shoot leso sifungo nje lishayela phezulu kwento engekho ngaleso sikhathi. Mina singicindezele ngoba noma ngingathola omunye umuntu. Manje angeke ngisakwazi ukuthi ngithole usizo. Okay, alright. Into engilethela kuwena kakhulu doda lileyo. Ukuthi manje ngifana njengomuntu ohamba nama handcuffs einyaweni nasezandleni. Hayi alright, qhubeka naye indaba. Okay. Hayike sibuyeke lapha ke emshadweni. Hayi ngakusasa sibuyele emva basinike ikhekhe lingaka lali stage lathi sengwe yimina after stage sekhekhe kwathiwa lo munye wafu piece awuhambi kuma. Ngahambisa kakuma uma ofika wavela wafika obuka kanje wathi angilifuni kwaleli khekhe. Ayikwazi ngizwe mina ukuthi umntana wami ngahamba uyoshada wena. Hey. Kusho mama. Kodwa njengoba nihlala lonke angithi benihlala lonke nalomfazi. Besihlala sobabili nalomfazi kodwa sihlala emjondolo. Emjondolo. Kahle manihlala ophetheyo lapha ekhaya bani wena noma wena oshaya umthetho ubushayo nomthetho njengendoda ngoba phela bengushaya mfowethu umthetho njengendoda. Because khona abantu besifazane la ukuthi manje mayithi hey wena into ukuthi yenzeka kanje kuba yilokho nje. Cha angifuni ukungasho bengushaya umthetho futhi bengihlonipha. Phela mina into ebingigabhile ilento ekuthiwa uthando. Uyabona uthando mfowethu ukuvala amehlo lekuvala amadlebe. Noma ngingafike ngithi kuwena hey doctor basobha kuyonakala uzohamba uyomtshena wena ukuthi nangu umsomi la uthole u1 no2 no3 ngibona umfazi sengizonda. Uthando mfowethu liyacindezelana lwasisiwe nje ukutshena ngithi usiphambane noma ngabuze ebantwini ebengihlala nabo. Yabona elapha kamasho namanje bayebebuza ukuthi nahlukaniswa yini nalamfazi ubumthanda lo kodwa ngangimtshena ukuthi ngendlela engukuthanda ngayo mengike ngakubamba usephutheni kuyoba once kodwa ke ngibe nalo ngoba ngingathini ngisinikele ngako konke kuwe yabona ngangizinikele futhi ngako konke ayimukho umuntu engimthanda njengalo muntu. Okay ke mfowethu wabelethwa umntwana wesibili sishade eseswini. Umntwana lo wesibili wabelethwa uphuma intombazana futhi manje senginomfana nani nentombazana uThabani noSiphesihle. Bazvala ke labantwana bami sesihleliwe manje emjondolo sesishadile nonini sabuyela emjondolo ngathi mina lempilo yasemjondolo ngeke ngikwazi kuyimela sisi mina ngwase emakhaya asizama indlela ethi ayingeke asisuke la wazama ihlobo zakhe wazama indlu kaMakhutha. Awusithole lendlu kaMakhutha sithuthe sihambe siyohlala kaMakhutha. Ngawe lapho kaMakhutha ngangiqala ukuya endaweni yakuthiwa kaMakhutha kodwa ngenxa yokuthi thatha umuntu osifazane uyamthanda ngeke ngagcina ngifikile. Sifike ngahlala kaMakhutha ngahlala iminyaka nakhona sihlala iminyaka kaMakhutha. Hayi nakhona ngathi mina yebona kodwa siyakhula nezingane ziyakhula. Yakulona ikhaya lethu leli esihleli kulona sihleli ekhambeni la kuceliwe la ukuthi sicela ukuhlaliswa njengabantu abagadele umuzi okusho ukuthi izingane ziyakhula ziyaqhubeka zize sibandala mfowethu.Thi mina nowakuyona impilo asizamene indlela ethe nawe uyazithini kutshene mina kahle ikhona indawo ngakithi mina ngikwazi kwenza njalo asihambeni sokwakha ngakithi. Okay. Phela manje bese ngiwakha ngakini ngabe wrong. Evume futhi. Ngakhe ngakithi umusi. Ngaphuma nje ekhaya ngathi kancane ngakha sahlala naye. Weke phuma emfowethu ejule ebuke ngala ngaseMaritzburg. Mawumi ngakithi mawubukele ubuke eMaritzburg. Okay. Ethule ngize ngibuze ke la kwenzekani into ekuphatha bethi haya khona lutho. Njalo ekejule sebambelele la. Ebuka kulesikhala. Inkinga yakho. Hayi ayakho lutho. Okuyinganyana njalo kuyakhula kuncanyana nje kungakani. Thenga olunye usuku ngisemsebenzini bese ngisebenzela eMaritime Museum. Efone. Manje baba kaThabani. Yebo, yini kwenze njalo? Ethi hayi, ngithi angikwazise la ukuthi abafowenu la bayangijaha. Bakujaha abafuthi wenzeni? Hayi angisho abangifuni kwashe wacima wona kwenzekani lapha ekhaya ethi hayi fika uzobona kuyimanje sengilele kamakhelwane
Sangane mo. Ngakithi noma ngikutshela ngithi amukho umuntu ngamtholi umuntu wesifazana ngifuna ukuqamba amanga. Engamthanda njengalowo umuntu wesifazana. Bengimthanda lo asisi. Bengimthanda bengihlanya nje. Ngisuke eThekwini. Ngigibele ekseni imoto zasekuseni. Ngayehla endaweni yangakithi ekuthiwa isemkhukhuze. Ngehla ngabo 9. Ngathi ngehla ngathi awukwaze kwaledi. Ngihambe ngathi kuhambisa ngoma. Emgwaqweni ngathi kuhamba ithwasa. Ngafika ekhaya kuchitheke bulawe iwindi nje kwathiwa ngofa iwindi. Kwachithiwa irice phansi, kwachithiwa ubhontshisi phansi, kwachithiwa impuphu phansi. Konke kwenzekani la? Uyena mukho la uhleli lapha ya. Ngihambe ngiye khona lapha ngithi neyibuya uze ekhaya. Kwenze njani? Ethi njobona nje kunje eshevele ekhale. Fike lento kumina uthi okay. Ngithi okay enze nje. Ngoba mina ngangiphuthume emuva ngiyongena ntambama. Enze nje kusasa ekseni. Thatha ingane zami ubuyele kaMashu. Nangempela hayi. Ngoba manje ngizwa yini ilo luthando uzobhlungu and abantu abenze lokho abafowenu ayingenzakanga lonto. Angifuni ukungathi ngifuna ukukulisho iqiniso ukuthi uma ngabe manje sengibuka lento weyakha kahle kahle ufuna indlela yokuphuma la. Wengafuni kwakha ngakithi. Wengafuni. Cha, ngoba lapha emuva kunamankonyana kanjani? Ushiya amankonyane ngale asele. Kahle kahle njengoba wethule ebuke ngapha koXhobo nje, ebuke ngapha ko Maritzburg, ethule ecabanga. Sengiyabona manje kahle kahle wekhumbula ingane zakhe. Ngoba kwakukhona wayesomfanyana osemncanyane engakakhulu osabona umuntu akafanelanga ukuthi ehlukane nonina. Uyabona? Wese mhlambe neminyaka la mhlambe engakafiki ko10 years. Mhlambe kwela ko8 years, 7 years, 8 years lo mfana. Okhuliswe yimina wazwaba indoda endala. Yabona? Sengondliwa yimina ke manje. Nalo mfana omdala sesebondliwa yimina. Yabona? Ayike uzozwa ke doctor. Ayike sisuke lapho. Futhi yabona madoda uyabona umuntu wadala uthando ekugcineni uthando lakujikela. Uthando bafowethu ngangithi sengikhulile. Uthando alikhulele. Uthando into efihliwe nje ejulile futhi olijika esithubeni. Suke lapho ke sishone kaMashu sifike sihlale kaMashu. Hayi besihleli kaMashu ngithi mina hayi ngeke impilo ayikho right ethi ayasishone kaMakhutha sifika kaMakhutha sihlale kaMakhutha sibese kaMakhutha ngithi mina no ngeke ngikwazi asenze nje asizama indlela manje ukuthi sokwenze njani ethi hayi ngakithi indawo iright ngakithi ayithengwa izinto uthenga uthayela uthenga igcobo lezi ayithengwa zizamahala. Akithi namaplazi ngakubo. Ayinamba ufuna niyo yakha kubo. Ethi futhi ngakithi ayikhokhelwa indaba yenkosi ayikho lento ekuthiwa khona indaba yenkosi ngakithi kanjani. Ngakithi indawo ukhuluma nomuntu ekunikeza indawo. Hayi ngithi mina hamba kuye ngakini iqala uhamba ufike uzama indawo. Ehambe. Ngisebenza la njalo ngila eMatatha Museum ngamvula la ekusecurity. Usebenza night la. Ngisebenza nje night. Nginenhlanhla yokusebenza ukuthi uma ngithola isitoho lomsebenzi elitoho le security ngisebenza night. Ayi ehambe. Ngathi ngiyamuzwa fona wathi njengamanje sengiyitholile indawo ngilibisiza manje ngigelisisa. Ngithi na okay number 1. Ngiyamuzwa njengamanje izingane ezithutha igcobo nemgongolo yonke into esizoshoda manje ukuthi kufike wena kuthenga uthayela. Hayi ngithi mina kulungile konke la mase bese ku right iphela inyanga bethathe ku right ngagibela ngaphuthuma khona ngithi ngisuka njalo la kaMakhutha angisaye ekhaya ngoba abantu bakithi sekuyinkuku nempaka sekuyinkuku nempaka phela manje nginamathele kulesithandwa sami engisithandayo abakithi manje angisayikhuluma indaba yabantu bakithi yabona sangisayikhuluma indaba abantu bakithi I think so uphelile iminyaka elako ngo17 years indaba yakithi ngakithi ngasayi nakithi ngasayi nje mfowethu 17 years uphelile ngingasayingeni indaba kababa nomayo nomfowethu nosisi nani sengihleli la ngihleli naye sekuyena oyinto oyiko konke kimi uyangizwa ngithi indoda ngiyakuzwa madala ngafika lapha ya elokhuzeni eQopho ngafika hayi ngempela sesigeliwe isiza simile futhi indlu awubhuti bakhe sebeshayilile indlu sekufanele ukuthi mina ngithe ngithayela sahamba sawuthenga uthayela uyaqonqotha nqonqonqo yakhiwa indlu yaphahlekwa yagaxwa ngokusheshsha bakufuna into esheshayo sangena sahlala phansi
kangena endlini kumanzi isicabha lesi sasingekho ngafaka ingubo yokulala ngavala ngayo umnyango ngoba ngenzela ukuthi ngilale ngivuke ekseni ngibone ukuthi ngiyasithola nesicabha salala lapho zihamba izingane zawolala kakhulu nezansi komalume wazo ngoba kude nasekhweni lami kuseduze kakhulu nasekhweni lami uyabona ukuthi ngigane ngempela kodwa manje uyayibona lena ngishadele khona ushade khona ngaphinde futhi ngakha khona uyabona uthando hayi mntaka baba uthando linkinga hayi kuthi guys ngakuthatha ngisakhe isicapha sihlaleke lana sihlale bese kuthi mina ngeke ngiyashintsha manje indaba yilokhu uzodaka sakhe ke manje yakhe ngeblocks bese yaphela ilokhu contract kwamvula ayisithola imali zethu ke ngakhe ke kube kuhle ekhaya bese ke emva lokho ngibuye ngizohlala phansi la okay mengihleli phansi la kusuku ngiphethwe isifuba ayicaca ukuthi hayi isifuba sifuna ukungigojela engithathe ngigqigqiseke ibhedlela ngigqigqise ngoba cha naye benalo uthando angazi ukuthi konakele iphi la kuyena angazi dokotela angazi kodwa ke uyena waziyo nenhliziyo yakhe ngoba mina ngazi ukuthi kahle uweze engihlukumeze kangaka ngangenzeni angazi hayi ke ngigcine sengihola impesheni isifuba siyaholela ke ngiyotholeke le grant ke ngiholeleke le impesheni ngiphile ngayo ngize ngilulame ngibe right ngiqashwe ngakhona ke manje sengiqashwa abelungu khona le nkampani ekuthiwa uKP Security mhlawumbe kuyibone la eKoboxer KP Security ngiyayibona eKoboxer nje uzomfica uKP Security ngiyayibona lo nkampani ingithathe eqobo yaqashela emzimkhulu ngasithayiqasha ngaqasha emzimkhulu kodwa ngawusebenzisa eqobo eqobo kaBoxer ngisebenzeke manje okay siphile ke kamnandi ke manje siphile kamnandi ke manje kube right ke manje yonke into le ekhaya ibe right ke manje yabona ufudumala umusi yenza izinto eziningi nje kube right nasendaweni ngaziwe nje ngumsomi nje owaziwayo lapha eqobo kancakubani njengoba nje ngikhuluma nje oseqobo okwenzeka evule iTikTok kungivulela isitori sami othi nanga umsomi ebeka isitori sakhe esibhlungu abanye bayokhala ngoba bayangazi ukuthi ngiyindoda elungileyo ngiyindoda ekwazi ukuphila nabantu angiyena umuntu onesihluku uma ngihleli la ngihleli khona ngiyengithanda sihlale kahle sihlalisane kahle so mfowethu sahamba isikhathi wasethi ke lo memo akithi sideli manje ekhaya akasebenzi yena mina osebenzayo ngisuke ka lokhuze ka Cape ngiyeke ongena khona inkampani lapha ya ekuthiwa uKNM Security ngiyongena kwa KNM inkampani kaMncwabi phansi lapha emzimkhulu ngisebenze lapho bese sishintshe uMncwabi ngithathe ngise eDonnybrook ngisebenzele eDonnybrook sigadi clinic lapha eDonnybrook ngisebenze khona lapha eDonnybrook sigadi clinic hayi ngiloko ngibuya ngize ekhaya mangifika ekhaya ethi I know uyazi ukuthini baba bami uthwele kanzima uyakha uyondla kuleli sento liholayo elincane mina ngifundile nginometric unometrician ngifundile impela unesitifiketi nomedusa ethi yena ngicela ungenzele nami unginike imali ngiyokwenza isitifiketi security ukuze sikwazi ukuthi la ekhaya sibe njani sibambisana uma wena wakha mina ngithenga ukudla ngakithi yabona kuze impilo yethu ibe lula angivumele phezulu mfowethu ngivumele phezulu ngoba phela umuntu wesifazane uyacabanga umuntu wesifazane uyacabanga vele ngiyazizwa nami ukuthi ngithwele kanzima uma ngiholile ngihola namhlanje kusasa ayisekho imali uyabona ngenxa ukuthi mina ngibreadwinner la ekhaya ngingayedwa kanti umethi yena uzakosebenza ku right yabona yimi lo ngimnikeza imali ngithi mina hamba ke uyofunda i-security ifundelwa ethi yiphi inkampani elokhuze isikole right engafunda kusona ngithi mina hayi impumelelo yona ongathi uma uqeda usheshe uqashwe ngoba impumelelo iyafundisa iyaqeqesha nje iqeqesha kahle impumelelo alright okay nangempela ehambeke kusho ukuthi uzofunda 3 weeks ngoba phela uEDC uzofunda eqeda 3 weeks ehleli la eThekwini bese yangifonela ethi hayi sengi-right sengiqedile ngithi mina ungabuyi ke lapha eThekwini ngizokufakela imali ubuye so-applyele OSOB
ngoba kukude ukuthi ungaphinda ubuye futhi uzo-applya usuka elokhuzeni usuka eqobo uphinde futhi uzo-applya la nangempela ke wahamba ke ungayifaka imali wahamba wayo-applya hayi wabuya se-applyile emva lokho bayakusendela ke kasila i-message ukuthi hayi sungayilanda i-P-Sira yakho nangempela bamsendela wathi hawu ngathi ngiyamuzwa nje ngelilanga ngikhona athi awunansi i-message sengayilanda i-P-Sira yami ngathi thatha imali hamba ulanda i-P-Sira mebuya nayo i-P-Sira yakhe le isira ke phela iyona isitifiketi ungawenza ugrade u-EDC kodwa awusona isitifiketi esingakuqasha into ekujutayo ujutwa u-P-Sira ngoba ushuthi wena ungakwazi ukugada imiliyoni uyakufuna ukuthi ngoba lapho uqala uhambe uyoverify uverify ithupha zakho ePitoli ukuthi wawukazange yini ngenye ilanga wena watholakala wenze iphutha eliyicala waboshwa ukho ni criminal so into enjalo ke ubusuqatshiwe ikona suke so right okay ke mangabe sefika ke la esebuye nasinto zakhe usethi ke njengoba wena uyasebenza ngizocela kube wena ungizamela ke umsebenzi should nomuntu akazofesa yabona uzehlala la ekhaya futhi na izitifiketi yimina ozotshe njani ozomfesela nangempela ehlale phansi kulungile ehlale phansi ehlale la ngiyasebenza mina lapha veze ngizwana no inspector efika inspector kumina ngikhuluma nathi ungizamela lapha ndoda makwenzeka kuvela isikhala ungizamele lapha ungifuna ukufaka unkosikazi wami ethi hawu ufuna ukusebenza nenkosikazi ethi nehe senazo itifiketi ethi hayi senazo ethi kulungile ngizokutshela awuphelanga u3 weeks ngikhuluma nesupervisor no inspector lo efike ngempela lo mfana lo wakakheswa sibongo lo mfana lo usupervisor wami ethi hayi msomi ngithi mina yebo ethi njengamanje fanele umfazi wakho umtshele ukuthi aphuthume office isikhala sakhe sesikhona sengikhulumile nentombazane lapha eoffice ekuyona eqashayo ukuthi uzofika umkamsomi la thatha yena wena bawukuthemba mina ngibaphi njalo ngisebenzela Donebrook bayangithemba futhi bangithemba bayazi ukuthi ngisebenza kahle futhi anginankinga nencane so mawuqhamuka nonkosikazi bayazi ukuthi ushuthi ngikhamba nomuntu so kuyibonus ophuma sekuyibonus kubona yabo ngoba ngikhamba nomuntu ophuma esandleni sami and sigadele umasipala la sigada nje ngaphansi ama site kahulumeni yabona hayi nangempela ngamfonela ngathi aphuthuma nangempela wahamba awuphelanga mhlambe isikhathi esingango bathi ngabo 1 wafona kwathi njengamanje sebenginikezile iuniform shuthi sengiqashiwe awungajabula yabona uzosebenzela lapha na ngizosebenzela emzimkhulu kumasipala osemzimkhulu ngithi mina okay ayikho inkinga ke sizozilakho uhlalelo ukuthi sibonane noma kuzozama mina kuwena noma ngizokufica ekhaya yabona manje ngifice ekhaya ngikufice ekhaya mangabe ukuthi uyasebenza ngoba isecurity offer njalo ngizosuka mina ngilifike ngilala usuku olulodwa la ekhaya ngivuke ngakusasa ngihambe ngiye kuwena ngize kuwena la ngempela kwakuba njalo esebenzekele mina ngisebenze ngala ngiloko ngenza lento ngiya kuyizokwenakala indaba siyilala izokonakala khona aphela ama sites sina ngapha eDonebrook le nkampani uKNM kucaca ukuthi manje sefuna sibuye size la emzimkhulu sizoqashwa ile nkampani ezofika ngoba manje sekhishiwe lo KNM nangempela kuthiwa ufuna sihlangane siyohlangana kumasipala osemzimkhulu ngasenhla kwaRhino kunoRhino la emzimkhulu la phansi khona indawo lapha phezulu siyohlangana senhla kwaRhino ngifike ngihlale phansi lapha sifike sihlale sibe baningi la kodwa le nkampani ezongena bayimisela ukuthi banithathe la Denver likhona bayimisela ukuthi basithathe umasipala nje namanje uma ngabe nisebenza kona nisebenza kahle niphethe kahle uyethi ama internament akafuni ukuthi elokhuzo bebefika la abafuna bethathe labantu abasebenza bakhona abebevele bekhona uyathanda kathandi kusuka lokho kumphoqa ukuthi akathathe Vesane isecurity ayifice ikhona nangempela ke bafike basithatha ke lesathathwa saqashwa ke sesizosebenzela emzimkhulu kwathiwa ke ngikhumbula nje kahle besigade entabeni lapha ngigada besigada thina ithanki phezulu lapha entabeni singena u5 to 5 isebusika ebusika ke u5 ushaya ebusuku ntambama ushaye ebusuku ekseni ngithetha lona ushaya kusemnyama ekseni ushaya sekumnyama futhi ntambama shuthi ke nangempela ke sisebenzele phela ngeke ke mangifika la doctor ngifike mina ngiqashe yami indlu cha ebe ekhona umfazi wami osebenzela la emzimkhulu enendlu
Angithi yezwa lona angithi umfazi wami unendlu la emzini Unendlu la. angikwazi ukuthi manje mina mase ngifike la mina ngiyoqasha ngedwa cha kufuna lesi manje sekufuna sibe la ekhaya sibe la kulomjondolo sobabili sihlanganyele iplate sobabili yabona mayephekile lapha ngiyazi ukuthi sizophaka iplate mfakazi wami mengekho ngizopheka mina efike na yedle ayikhinkinga bese ngibuya ngizothi inkosikazi wami ngoba sengiqashwe lana ke sengizohlala nawe hayi ngamqala ukumbona ukuthi hayi asakathanda bengibuka amehlo akhe ayagijima njengawemamba sholo ukuthi phela ngiyindoda angikwazi ukuthi ngizotshena oyena ukuthi ukuthi mina ngingahlala ngedwa lapha yena ehlala yedwa la futhi sengathi singabangani kahle kahle ngaqala nje ukubona ukuthi cha nje uma ngikhuluma indaba yokuthi sohlala ndawonye noma uvuma isivuma kanjani yabona hayi ngithi ayikulungile evume ethi ayikulungile inkinga sihlaleke sobabili kodwa ngimbone ukuthi hayi la ikhaya kukho kusekho kumnandi la nje la imjondolo lasihleli khona akukho mnandi hey yabona ngelinye ilanga ke into ezokwenzekile ihambe ngiyemsebenzini ngiphume ngo5 ekseni uma ngabe ngifika ekseni ngifika kunemonto epakela iFortuna yes ngizocela ukulihoxisa igama lalomuntu lalomlisa ngingalisho ngoba abantu manje abasalungile njengoba ngikhuluma la ku TikTok abantu abasalungile abantu manje kushiyisa umhlaba yakuzingela umuntu ezekuthole ekubulala ungenacala ngizocela ukulihoxisa ilo gama ngoba isono sakhe leso isono sakhe lesasenzayo konke kwenzeka ikhozi kwabo yena kodwa ke anginendaba ngimzondi futhi kulungile mina ngiyazi ukuthi impilo iyaqhubeka ngoba ngizibulalanga anginankinga ngoba kube bengumfana week ongakhulelanga emakhaya waqhathwa wambisa umgodi waphansi wafakwa emgodini washawa wenziwa yonke into emakhaya kufanele ngabe ngayilengisa njengalabantu abanamhlanje abayilengisayo mina ngeze lonto ngilungisikile uze impilo yami ngenxa yomuntu enezoqhubeka ephile akithi nakho ngiyaqhubeka ngiyaphila namanje ngiright uyangibona ngiright yabona akunankinga ngikule ndawo kodwa uma kube ngayilengisa ngalesasikhathi kodwa ke igazi phela inhliziyo ngoba umuntu usuke imthanda wawungangibona kwase ngathi ngunodoli sengihovoke yonke indawo le ngendlela engangihlukumezeke ngayo kuleya ndawo uyabona bengabali ngedle ngizokubayela ngakuhlukumezeka kwami mfowethu kwawena uzohlezimula umzimba mangifika lapha ngifica le monto nginokha bengavuli awuvulani phela nqonqonqo vulani vula ngisho umngami ngithi akavule mina umngami angisho intombi yami yabona akavula kokudelela noma akavula ukuthi sesaba cha akona ukudelela uyasaba manje naye umuntu ngiyayibona umuntu ngaphakathi akavuli nje manje inkinga uzovula kanjani kuma nomuntu ngaphakathi kwavele umuntu usisi wena washeshwa waphuma emsebenzini uphuma ngo5 uphuma ngo5 emsebenzini oshuthi ngifika kusemnyama akude lapha ngisuka ngonyawo nje ngehle la ethankini la leli thanki lasemzimkhulu ngehlele phansi la ngithi uhamba nje kancane bese ngiyafika estandini la siqashe khona sengisho ukuthi ubengawu expect yena leso sikhathi noma ubekudelela nje phela ngicabanga ukuthi mina into lebihlale yenzeka kodwa ngifike sehambile so into ezomshaya manje iyodwa ukushuthi umlisa wakho lozokuhamba bengicabanga mina sengicabangela mina nje ngesingami ukuthi okushuthi umlisa wakho lozokuhamba wathi hayi namhlanje ngifuna ukuthi ebone ukuthi mina ngiona la yabona imina engiona la uma ngisanokha ke la bese kuvela uMastende ngezansi uMastende ke into omdala usisi nje ongangaye noma nje mhlawumbe ongaphatsana kwakhe uyayazi imfihlo yala ekhaya uyayazi imfihlo la ekhaya futhi phela lo muntu ufikele kuyena la ekhaya ezofuna indawo wayifuna kuyena indawo kwawena umnikeza indlu wangikhweba ngeza angithi uyabona izinza zelokishini khona ikhishi linomnyango walo khona ilokhuze ilento yangalala kulalwa ngakhona amakamela kunomnyango wakhona wangishonisa ngale ngasekhishini lo sisi oyikhishini ngezansi hayi ujikela ngale ngasekhishini wemsomi ngifuna ukukhuluma nawe ngijikele ngempela kwenze njani sisi ethi lo sisi baba Msomi ngithi mina yebo ngicela ukubuza nganti lo mama lo sisi ohlala naye akuyena nsisi wakho ngivele ngithuke ngithi nanga umhlola wami uthini kumina wesisi ethi cha lo sisi thina sazi ukuthi uMamsomi yes
okushuthi yena owakamsomi angithi yezwa lona angithi isibongo phela sesishintshile sesishintshile isibongo angithi semasishade isibongo sashintsha wasebiza isibongo sami manje yena akasayibiza ukuthi uMessi Simsomi usethi yena owakamsomi umuntu ombuzayo nje yena owakamsomi so njengoba nihlala lonke nje bathi uhlala nomfowabo ubacabanga ukuthi lo mastand akithi akasiphela lengane wazi ukuthi yena njengoba mina ngihlala ngumsomi nami okushuthi ngisaswela indawo yokuhlala ngiquba kusisi wami yayizwa lento manje ngithi mina umfazi wami lo wesisi umfazi wami lona ngishadile naye ethi bathi dlengelele ethi angizwa ngithi mina umfazi wami lo sishadile naye clean nje emini ngalibalele ngimtshela idate wade ukutshela ngithi ngishade mhla ka26 kwaku 2006 ngishada njengoba ngisho ngithi ngishade ngo2006 naye ngimkhasi ethi ngishadile nje ngiright ngiclean nakubo kuyaziwa sinomuzi futhi eqopho ngithi sidayimza imkhulu ngithi mina sinomuzi eqopho kanqakubani ethi hayibo webhuti wena msukudala wena yabona le ndoda lapha ya endlini izokulimaza ngithi kanjani ethi lalela ke ngikutshela lo yamuntu lapha ya ilokhu kwafika lo sisi wahlala inyanga embili lo sisi kwafika lo muntu thina sazi ukuthi indoda yalo sisi lo yamuntu lapha ya ngithi mina ubani lo lapha ethi sibani bani ngeke ngisho igama lakhe ngoba ngishilo ukuthi ngivikela igama impilo yami ukuthi impilo yami ibe saved ngoba abantu manje abasalungile uthola ukuthi naye phela unezingane zakhe noma nehlobo zakhe engeke iphathe kahle ingathi mazibona into enjena zihambe zimtshela ukuthi hawu kuthiwa wena wenza ukuthi emfazini nomuntu uyena kuphela kumele ukuthi azi ukuthi lokho akwenzayo noma sehambile emhlabeni angeke libone izulu ngoba ulale nomfazi womuntu kahle ubhidlize umuzi womuntu yabona wangihlukanisa nezingane zami engangisithanda ngalendlela engangalindeli ukuthi ngelinye ilanga angeke ngikwazi ukuzondla mfowethu uzozwa ke mfowethu okay so njengoba wena sorry ngicela ukubuza njengoba ulapho wena endlini kukhona nje ukudla okubonayo ukuthi lokhu kudla kuyabiza lokhu noma njengoba uhamba ngefortune umjida ngithi akho kudla mfethu engikubona ukubiza kuthengwa yimini ukudla kuthengwa wena kuyengwa yimini ukudla lakho kudla engase ngithi ngangikubona okubizayo okunjani nestofa ashaya nge4 plate mhlawumbe hayibo ilokhuzi le 2 plate lona engawufica ukhona epheka ngawo umfazi namabhodwe lawo phela mfethu engifisa ukwazi lokho umuntu wesilisa uma ngabe ethola umuntu wesifazane umuntu wesifazane wasemtshela ukuthi nginayo indoda ngoba ngineqiniso ukuthi yena wayazi ukuthi ngikhona wayesazi angithi phela usuka yena ezo destroyer yabona destroyer nje into yenyoni yabona into yenyoni kahle kahle usuke ezo destroyer into yempatha ukuthi akenze noma yini hayi ukuthi khona into mhlawumbe umnika 1000 yena ethi mina ali 1000 lakho angithi yabona ngeke kodwa ethenge igrocer la endlini uzoyibeka imali pocket money yabona wena usale unje njengoba nje ngangibona ngikwakonda mina lapha ngangithenga ukudla ngiqiqike ngihambe ngihambe cabanga ngifuna ngithenga ukudla semjondolo ngifuna ngithenga ukudla kwasekhaya ngoba nasekhaya phela sikhona izingane and sekubuye nabafana bami nezingane zami mfana omdala umatric uqedele incomane esikoleni lapha eXhobe ehlala ekhaya lapha ngamina ngoba ngathi mina hayi akaswendele ngoba ngimtholi kahle ukuthi ufele kanjani matric ngalana akeze ekhaya kwazowenza ngapho ingane yami entombazane nayo futhi u-standard 7 standard 8 wenze ngale bisaqhubeka isathi safunda kwacaca ukuthi ke manje isimo asisavumi ayithi asisavumi ngoba sithe uma ngabe sixabana naye lo sisi ngimbamba kulento ngoba ngithe mangibuya lapha kulo sisi loqashile ngiza la kuyena imoto ayiphume yoshona le fortune okay wena awusadistebanga noma awusangenanga akithi manje ngithe mangibuya kulo sisi ngathi engiliba lo sisi wengilibalisa ngamabomu efuna ehambe lo muntu ngoba kusho lo muntu akasakwazi ukuphuma la ngenxa yokuthi mina sengila yabona ngicabanga ukuthi mina indlela engangisuswa ngayo ngoba ngithe mangibuya kulo sisi ngithi hayi imoto ayishona bengena endlini ngibuza ukuthi ubani lona ngicela ukutshela ngane wethu umuntu wakhona wabesho ngempama kimi yes wathi umngane wami kanti ngithi umngane wakho njani washo ngempama mesho ngempama lo sisi eshephume yes ephume angithi begqoke lento inedress ephume nayo inedress leyo kanti uphuma nje ugijima uye police station
Yes. Mayefika ePolice station efike ethi ngishawa indoda. Yes. Ngishawa indoda. Kodwa uyena okufaka impama. Kodwa kushawe mina. Ushaye mina ngempama. Ngithe la ngisacabanga ukuthi ngabe ngiyambamba noma ngenzani wabephunyuluka. Wabephuma ehamba. Yes. Wafika ePolice station wathi sengimshayile. Ngingakaze ngimshaye. Yes mfowethu. Namanje phela akasathemba ukuthi wena uzomenzana. Namanje kule protection order abanginikeza yona kubhala ukuthi mina ngamshaya. Yes. Kodwa ngakaze ngimbeke isandla. Uzozwa ke mfowethu. Wafika ke amaphoyisa ake ethi hayi mfowethu uthi umngakho akakubophi kodwa ubhalisa iprotection order. Iprotection order ke ithi ke ndoda lapho ekhona wena usadingakali khona. Umfoneli mawuhlangana naye endleleni umbingeleli mawuhlangana nje ngumuntu ongamazi. Awusavumelekanga futhi ukuya kwakho. Angithi sisamjondolo la emzimkhulu. Silokhu sigoduka sekhaya iqopho kuphela. Sibuye size emsebenzini. Awusakwazi ukuya eqopho. Angisakwazi ukuya eqopho manje emzini wami kancakubani. Hey. Yes. Kunezingane zami lapha ezisuka la eNdwedwe ezofunda lapha. Kunezingane zami lapha engizalayo kuyena. Okufanele ngizisupport ngizondle. Yes. Mfowethu. Hayi ngiphile lempilo ngithi ngisayine lencwadi kulungile esuka enethuthe la siqashe khona eyoqasha yedwa ke manje. Yes. Eshiye mina la hayi nami ngabona ngahlala kanjani endlini kade ngihleli nomuntu ngisuke nami ngithuthe nami ngiyofuna wami umjondolo ngiqashe eceleni. Yabo ngoba senginokwesaba nokuthi sengahlasela nokuhlaselwa manje. Yabona. Ngihlale lana ngenxa ukuthi ngiyasebenza. Hey wemfowethu. Lalela lana. Mangise sayithini ngisushwe lapha ya kakalokho kuze kuthiwa hayi angifayelanga lo baba ukuthi engasebenza la emathankeni. Ngithola isite manje ubudlula kanjani nje ukuthi ngisebenze lapho. Mntaka baba bekuthi ngingenze lutho ngiyabona nanga umseshi. Nanga umseshi. Awunali iphoyisa awu. Lithi yebo msomi sawubona msomi ngithi yebo thi awusondele la ngisondele. Angena le emontweni ngene emotweni ishaya imoto ihambe. Yini na? Masifika lapha ePolice station ethi ithi into somfonelile. Kasange ngimfonele. Yes. Lento yenzeke day and day kwakuze kukhale umunye usisi lapha sengikhohlwe igama lelo wase sengisebenza naye kodwa umsuthu wase ethi ngendlela ohlupheka ngayo umsomi. Angisanze ukuze njani. Yes. Sisebenza sibabili la. Mina nentombazane emini. Ngithathwe ngihambe ngiyiswe emzimkhulu ngifike lapha ngibekwe njengomuntu onjani esiboshwa. Ngihlalisiwe mhlambe 10 minutes 30 minutes ngiphinde ngidedelwe kuthi uyahamba ungaphinde umfonele hamba. Yes njalo ngiphile lempilo mntaka baba ngiphile lempilo. Ngaze ngaya komunye ubaba nje ngase ngimjwayele ngaya kuyena ngawethi baba ngicela ukuzobuza njengondoda esikhulile. Baba ngiphila impilo manje ebhlungu. Sengiphila impilo angazi ngizothi impiloni leni. Yes. Ethi lo baba wathi lo baba wemfana ngathi mina baba wathi usukaphi ngathi ngisuka eNdwedwe. Wathi bakhona abantu kini ngithi yebo bakhona sekhona baba khona mama ngithi bakhona ethi uhlalele endla. Wathi uhlalele endla. Ngoba impilo yakho uzogcina suze wena wayilusa. Uzozibulala wena mfana bungazibulalanga uzobulawa. Hamba la. Usho lo baba wathi thatha umthwalo wakho uhambe la. Buyela kwabakini. Hayi ngithule ngithi mina ngizokwenza kanjani ngithi uqinisela mntaka baba. Qinisele nje. Qinisele ngibekezele ngithi ake ngibekezele. Ngoba lo sisi ushilo verse wathi akasangidingi empilweni yakhe. Ushilo futhi wathi ungathi sefonela nasekhaya wabatshena ekhaya ukuthi uma ngabe uyilandi lento lengane yakho la engaba ihambi la uyifica ifile uyithola ifile futhi ngeke uzwe ingcwabe futhi uyiqinisile kube ngafela lapha ngeke ngicwashwe. Mhlambe uma ngicwatshiwa babe ngeyabakithi beyibone shithambo. Hey. Yabona ngoba phela kukude lapha la ngikhona. Hayi ke mntaka baba. Lo muntu usumfundisile, sumenzele konke. Ngimfundisile ngemali yami. Wathi ngamtholela umsebenzi ngemali yami, useyasebenza, usefika uqoma udriver wama truck. Khona la. Yes. Uqoma udriver wetruck driver. Akithi wenza access control. I-access control mayingena imoto uyayibhala.
uyibhale ukuthi ingene time in noma uma iphuma imoto uyibhala time out mase ibuye uyibhala time in uzohlaleshelwa nje sayipaka ku drive ngangixoxile lento nayo ukuthi uyazi lapho uyosebenza namadoda uzokwazi yini ukuthi ukumele ukuthi indoda ikushela unyaka wonke ikushela nje unyaka wonke ngikhuluma ngonyaka wathi hawu shela izokubonisa imali ngumfazi mina ubani ongaboni ukuthi ngumfazi ngathi mina yazi ukuthi indoda iyakwazi ukuthi ijombe eyehle truckini ishuthe ku 200 ephaketheni wathi ngathi mina kuzokwenza kanjalo uzokwazi ukubekezela athi unesikhwele nje wena unesikhwele nabongani unesikhwele yabona ayikho lento baba kaThabani ngumfazi mina ngishadile ngabe ngayibona iring ufake iring lo muntu ingqovu uyabona la ngabona khona ukuthi kuyonakala sixabana nje ayisekho iring yami le ebusiso umfundisi le busiso umfundisi wathi lahlekile ihambe namanzi kanjani okushuthi indoda yakhipha lento ayitshinga lapha uyezwa lento sizoxabana nje sizombamba ngizombamba nje nendoda kuvese engasayigqoki ayisekho usegqoka lama ring lawo wathenga ngo 20 rand ayigqokeliwa yinombani kodwa le yomshado le busisiwe yomshado ayisekho yes bayizizwa lento wahlakazeka kanjalo umntaka baba umshado wami engangokuba mase ngibuyele ekhaya mfowethu ngathatha isinqumo ngathi ngoba izingane zami uthe yena esuka gibela hamba ekhaya waya ekhaya kancakubani wafika kancakubani ukhona lo mfana wami omdala khona nentombazana lo mfana wami omdala use khona intombazane asebenza nayo eqashile la sebenobudlelwane wafika abaxosha bonke bathi ngiyabona njengoba nje manje sengiqabene noyithi ngamxosha la njengoba sengixosha uyihlo la nani futhi angisanidingi la yes angithi manje benihleli nobabuweni la uyena waniletha la sisezwana naye sengixoshile kuyithi etsheni izingane mfethu usho mfethu lo mfana wami omdala ufunda umatric yes and ubhala exam uyabhala mfethu uyabona istress enganeni esingaka mfethu wayixosha ithi uthi umfana wami wamxosha ngabo 7 ebusuku wathi hambane ngeke nilale la namhlanje zahamba ingane ngazi izoshona lapho hamba umfana wami kumngani wakhe yahamba lengane le yaya la ngashuthi yayisekhona ubudlelwane yasinabo nomunye umuntu yayohlala khona intombazane lenye ngase le intombazane manje ngase ngihlasiwe lezi ingane ukuthi lezi ingane kumele iqede lezi ingane manje ngimaphi kodwa manje sengihleli maphi emjondolo emzimkhulu angisenaphiso kuza la khumbula ngenye ilanga nje bafona bathi baba silambile ngathenga ukudla kwafona lezi ke izalo yena ngo lezi esekhaya zathi baba silambile ekwasika kumina ingane zami lezi ngathenga ukudla ngakhohlwa ukuthi ongenani angikushiye noma sesitobhini ngathenga ukudla mina ngakuthola ngaze ngikubeka ekhaya yes uma ngiyokubeka ekhaya ukudla ngifike ngishiya ukudla ngishiya imali yeingane zokuthi zikhera esikoleni ngihambe kubele emuva ngakusasa ngangivalelo sophula umthetho sengiphula umthetho protection order hawu izingane zami zilambile ngenze njani bathi bona ayela phoyisa lela phoyisa abafowethu akufunakala ukuthi umuntu umcindezele ngalendlela lo wabhudi wengcindezele sengasokuthi mina ngene wala kwaZulu udloma wala elokhuzeni kuleyo ndawo leso sikole wala eSouth Africa cha nje wala nje eSouth Africa mfowethu yabona wengihlukumeza sengazokuthi ngumuntu okufika la eSouth Africa yabona engaze ngaba nokusola ukuthi mhlambe naye mhlambe naye usefakiwe naye esivivaneni yabona yabona yabo lelapho isaleli uma besasebenza uNkulunkulu ezilibusise libe nomndeni omkhulu umfazi waleze engalenzeli lokho okwenziwa umfazi wami ngoba le nduka eyangishayayo naye futhi umuntu azi ukuthi yomshaya abafazi lapha abafazi laba mfowethu umfana nguse engakhohlwa ukuthi ngelinye ilanga naye umfazi wakhe uzombamba ephutheni mhlawumbe niwesidubula mina ngisidubulanga angizilengisanga kodwa mhlawumbe ngeke kubekezelele okwabekezelwe yimina okwabekezelwe yimina ngeke zekubekezelele ngakho ke ingane zakwethu mfowethu udokotela kunzima ukuphila emhlabeni ngase ke mfethu ngithatha isinqumo sokuthi ngibuyele ekhaya kithi eNdwedwe mangibuyele ekhaya kithi eNdwedwe
Hey. Phela sengihamba iminyaka o17 done. Ngami iminyaka o17 kini. Hey. Uzobuya manje. Eish. Anginayo ingubo yokulala. Angisenayo indlu la ekhaya. Angisenalutho nje. Sebakhohlwa ngawo kahle kahle. Kwakufika la ngifike ngigqoke ingubo zakaSidingo security engangisebenza kuyena. Ngigqoke iuniform kuphela. Ngoba angikwazanga ukuthi ngingaye ekhaya ngiyothatha impahla ngoba angisadingakali kulowa muzi. Mengiye ngatholakala kulowa muzi loya ngizovalelwa. Yes. Ngasuka mfowethu ngakuthi ngize ngifike ekhaya nganginazo izinto endlini kuyasiza ukuhlala nezinto endlini ube nayo iTV ube nayo lokhu lakho lokukhalayo lokhu ngadayisa lezo zinto lese ngidayisa ship sekithi mfowethu thatha ngo200 ithatha ngo300 ngoba ngiyenzela ukuthi kuhlangane le mali yokuthi ngikwazi ukungena nje egcekeni ekhaya ngoba ngathi mengisho wathi ubaba nomayo uma sithola ithambo lakho Manje sithola ithambo lakho kuphelile uma ungakwazi ukuthi nje uzame imali ukuthi ungenele ekhaya egcekeni kufikani yona mpaka ngizacile anginamali anginazo ingubo zokugqoka anginayo indlu la ekhaya anginalutho ngawolala no ekitchen nomayo uma bese badala kabe nobaba engasekho indaba ukuthi mhlambe ngalela bobabili bese bevese belalana nezingane nje bengasenendaba yabona ende bayakwamukela mawufika bayawemukela mangifika mfowethu la ekhaya indlu silele kuyo ayinalo shiwindi imbozwe ngeingubo uyabona nje iyafa umuzi uyawohloka umuzi uyaphela abafowenu abasebenzi bona akasebenzi umfana wakithi uyazingela ujaha inyamazana hey yes ujaha inyamazana wakaphiwanga nje ngalokho kwaseTown lokho kwaseTown ukuthi engasebenza manje nje wangikhuluma nje uhlele ekhaya into ayenzayo mhlawumbe manje nje mhlawumbe kude ujahane inyamazana yabona khona vele abantu abanjalo uphila ngenyamazana nje uyabona la ekhaya umuntu ola okwazi nokuthi ephile imina ngoba phela mina okwazi ukwenza izinto hey hayi mfethu ngibuye ngihlaleke la ekhaya mfethu ngihlele mfethu endlini enjani yabo mangibuka umuzi wasekhaya kwakufika inyembezi ingubo engilele ngazo engiyimbethe la nokumchamo hey yes nginikezwe ayisikho phela ingubo sokulala ingubo ilingena abanikazi bazo mina ngifika ngiphethe ingubo ngiphethe lutho ngifika nale uniform yakaSidingo nginikezwe lezi ingubo ngidlala enye phansi ngimbathe enye yes yes kaphila impilo ebhlungu noma sengisekhaya kodwa ngalokho ngithe nina bakithi ngiyaxolisa ngalicela uxolo kwabakithi ngalicela khona kwabalele phansi kothuli lomhlaba ukuthi cha ngenza iphutha ngiyecela uxolo ngoba umuntu wesifazane bafethu yakuthatha ekufake phakathi esijweni solwandle ukuthi usale phakathi esijweni solwandle ngahlupheka ke mntaka baba ngenhlanhla kwaba khona ihlathi lesecurity lapho la ngithatha ngihola ayifuthi into ehlekisayo la ngisawusho kusho kodwa lelo senti engangithola kulelo hlathi lesecurity ufake ekhaya kwadliwe ekhaya ngawushintsha umuzi kancane ngazama ukuthenga le plaster ngathenga iwindow belingekho laba khona hey yonke into yaba khona kwaba umuzi njengoba namanje na ke nje ngiphila ngaphansi kwesandla sabazali hey anginalutho angimazi ke manje into dokotela engilethe kakhulu kuwena engicela ukuthi engenzele yona angazi noma nginenkinga yokuthi anginamali awunamali anginayo imali dokotela yabameli ummeli uyakhokhela na ukuthi imfundo yami ayibanga nkulu kakhulu yabona ezinye izinto angizazi njengoba nje zangeqe emshadweni ukuqala ukuthi ngathi ngishadiswe umshado onzima kangaka angiwazi umshado ngangawazi yabona ukuthi ngathi ngishadiswe umshado ukuthi okwakhe okwakhe nengadla konke into yami angimazi ukuthi njengoba ngangidivorce nje ucabanga ukuthi uyodlana so ufuna ilawyer kahle ngiyacela ukuthi uma kwenzeka uthola ilawyer ngiyacela ngithole ilawyer engakwazi ukuthi ngidivorceise ngifuna ukuphuma kulomshado ngoba senginominyaka manje iminyaka 15 ngahlukana ngihambe ngo2015 mawungabala usuka ku2015 usifike manje singahlangani singafonelani anginayo inamba yakhe anginalutho lwakhe hey yabona umuntu abantu engize ngiqhumane nabo ngaze ngazama indlela ukuthi ngithole inamba yemfana wami ngoba ingane zami kumele ngazi ukuthi yazi ikhona ziyaphila yabona kodwa nina lokho aswe 2015 asiqhumani naye asifonelani lokho asho nje wathi akufonelwane kweziwa lutho lokho nje ngahamba ngibuya ngambona emehlweni nami yabona
futhi akunendaba kumnandi lokho ngiright mina into engiyicela kuyena ngicela idivorce wena usukhona ukusekhona okhona manje uyabona manje ukhona khona manje okufanele ukuthi naye ekhululeke akanginikeze ipeace ngoba nami ngamnikeza ipeace nomuntu wakhe ngale engangimbone naye nami sengifuna nami ukushadisela ngifuna ukushada nami nale ngane yomuntu yabona manje ngeke ngishade uzoba nzima umshado wami mangabe yena engavumi ukuthi sidivorce ngingakho ke ngithi ngicela ilawyer manje ezokwazi ukuthi ngidivorceise ngiphume kulomshado engafakwa ngekhanda kuona kahle kahle ngangibanjwa inkunzi ngoba ngikhumbula nje dokotela masenjalo nje uma ngabe sesiqabene ngale uyahamba phela uyokusho kube kwento kamakoti wakho ukuthi sesiqabele sekunje ngahamba ngaye ekhweni lami ngayotshena umkhokazi wami wabiza abantwana bakhe usho ubhuti bakhona abadala bebefika la behleli la ngayezwe igama ngaze ngibizwa akithi ngihleli la bahleli la nobhuti bakhona ngasibeka istory ukuthi la siqabene nomnkosikazi wami ngimbambe nendoda kanje yes uma ngisho njalo ukuthi ngimbambe nendoda kanje ngithi uNkosi wami mbambe nendoda kanje uyazi wathini umama wakhona ngithi ngiyambikela lo daba wathi uyabona uma kube ngiyaphila kahle bese mdalake uma ube ngisaphila kahle bengizovala eminyango ngishaye lento ngishaye ngize ngiyibulale leli khobongo umuntu omdala lo wathi mina esho kulabafana bakhe wathi wena sibanibani nawe sibanibani ngabe nivale eminyango la lishaye likhobongo lishaye libulale la endlini lingasuka la eqopho lizoshaya ingane yami la hayi yes kusho mama umama omdala ethi angishawe ngibulawe ingane zakhe ngoba mina ngihlupha ingane yakhe hey ngingakaze ngikwenze lokho wathi abavala iminyango uyazi ubani wangisizayo lapho ngasiziwa umfana usibalo omdala shuthi umfana wakhe omdala uthi umfana wakhe omdala ubemayo namhlanje umgqibelo abakholwa lapha bawo namaNazaretha uthi namhlanje umgqibelo kufika usibali namhlanje uzosibikela lolu daba olunjengalolu eliyansizwa leya inkosi ibusise nala ikhona emazulwini siyahamba emhlabeni lo sibalo omdala kodwa ngithi uNkulunkulu emfake ezulwini neqiniso uma wengenayo iqiniso ngangishawe ngiphelile lapha ngangizoshawa ngifele phakathi endlini ngijikele lapha ya obhukwini uthi njengoba usibalo efika namhlanje ngomgqibelo kade usise ilango losini kade la usise ngolosini ezobika lolu daba njalo usisi ezivakashile off wafika usisi wahlala la kwamnandi kanjani waphindela emumva akazange zelibike lolu daba weyekeleni sisi ukuthi esitshene ukuthi khona into enjengale ukuthi baqabene usibali uthi uyafeba weyekeleni akakwenzanga lokho usisi akithi yezwa manje kusho lo bhuti ke manje wathi lo bhuti mina ngeke ngiyenze leyo nto wabe sukuma lo bhuti athi sengiyahamba mina yes kwabe kusukuma nalomncane wathi nalomncane hayi sengiyahamba ngaphuma ngabalandela wangikhwifa ngamathe lo mama wathi khwifi wathi hamba sonakali wathi uma kube wena nje bekufuna ushawe wena wathi zathi mase sikhuphuka le enhla komuzi bathi osibale bese okushayelana wenzeni ngoba wena wenza iqiniso ukuthi uzombikela usibikele ukuthi manje sekuyisimo nje ishadile phela yabona bathi osibali sicela sibali ungambulali ungamenzi lutho vele usuku uhambe la sekusho ke manje osibali ke manje bathi ayihamba sibali ngoba vese lento aseyenzile useyenzile ngahamba nabo sathi besifika esitolo ngafike ngabathengela ibhodlela leSmirnoff ngabathengela amakhasela u4 ngathi sana niphuza bosibali njengoba ningibona namhlanje seningibone kokugcina ngiyavalelisa baba yini okay njengoba angithi nashada nalo muntu kwathatha isikhathi singakanani ukuthi izinto zishintshe nje kwaba iminyaka emingaki kumina like angithi nashada church yes kwathatha isikhathi singakanani nje yonke lento ukuzijike nje vele ibe lento ijike ngo2015 nina nishadeni thina sishade ngo2006 ayihlalile nje yabona bese siya 10 years ngoba ngabe bese kwenzeka lento nje ngangithi ngonyaka olandelayo ngizobe sengenza nithiwa yini lento ukuvuselela umshado akisho ngizobe ngivuthe ngangithi ngizobe umshado wami ngizovuselela ama vows wathi ngithi ngizovuselela umshado wami ngoba sesiqedwe 10 years
Hey. Yabona? Bese sinesikhathi eside kakhulu. Eside kakhulu. Yoba ngikutshena ngithi mhlambe ekhaya more than 25 years ngangigcinile ukuya ekhaya. Lo 15 years engubalayo, ngubala sengiseqopho, sengakhile eqopho. Yabona? Angubali ngihambe ngihlala la ngibali leminyaka ngihlala koMashu, ngihlala koMakhutha, ngize singibala sengihlele eqopho. Hey. Yabona? Manje umuntu wesifazane uyafana nengane. Ngoba la umphethe kahle kakhulu umenzela yonke into. Yena uyabona ukuthi wena okwakho akukho. Bese kuthi lo muntu ozo destroy impilo yakhe, ozodlala ngaye. Onama empty promises. Hey. Onamanga. Bese ethanda yena kakhulu. Kuthi wena oze ngeqiniso wavele efront. Adlale ngawo. Phendula kube silima wena. Ikulimaze kangakanani lento Msomi angithi manje ukhona umuntu onaye. Yebo. Umphatha ngendlela okufanele ukuthi abomphatha ngayo noma usanalento mhlawumbe ukuthi mhlawumbe nawe uzoyenza lento kumina. Hey doctor. Yabo lo mbuzo ongibuza wona ngibuza umbuzo onzima kakhulu mfowethu. Kahle kahle ngangidinga icounseling. Icounseling awuyitholanga. Angitholanga mfowethu. Uyabona mfowethu nginaye manje umuntu enginaye. Kodwa ngimethembi 100%. Angiyakhohlwa nelilodwa ipercent elincane lokuthi ngingathi ngelinye ilanga lo muntu ngiyamethemba. Is the reason yalokho ukuthi ngibonile. Angeke ngihlale nomuntu eminyaka eminingi kanje ezongijikela. Egcineni sengithi cha manje senami sengingena ebukhehleni. Sengingena ebukhehleni sengiyaphuma emnganeni ezongijikela umuntu esifana nengixoshe. Istress nje mfowethu nginaso kakhulu salento kakhulu futhi nawe uzesho ethi kahle kahle mina ngithwele icala engelona lami. Uzesho naye lo enginaye ethi uya understand kodwa ukuthi hayi ngempela kubuhlungu into eyenza mfowethu yabona kubuhlungu kanti andina kuyena manje sekuyazwela ngifuna uqamba amanga kuyazwela ngoba manje ngimgade nami njengezikhali zamantunga. Uyabona nje manje ngijowa ngila uma ngamfonela lingangeni ucingo inkinga leyo inhliziyo ingqondo yami ithi kushuthi khona lo muntu manje osekhona osengenile osengaphezulu osebenzayo ubhuti wefortune asekhona ubhuti wefortune usekhona isicebi yabona ngenxa yokuthi yabona mfowethu lento ingenzile yabona yabo uzeshe ethi ingaze ngathwala icala engale ngithi mina umuntu wesifazana ngisawumthemba kahle kahle mfowethu umuntu wesifazana naye ngimthathe ngoba uma usemdala usengahamba nominini. So kuyangiphoqa ukuthi akube khona umuntu la ekhaya ngoba bengahamba uma engekho umuntu ngiyosala ngedwa. Uma sengisele ngedwa ngiyokwazi ukumela ukumusi. Njengoba ngisebenza kube ngihambe ngiyofuna amatoho nami. Ngeke ngikwazi. Uyabona? Ngoba manje kuzosala ekhaya kungekho umuntu. Egcineni ngibuye la ekhaya sekuvimba imamba. Ngibaleke ngiyohlala kadadewethu. Nodadewethu engiqosha. Ngibaleke ngiyohlala kamfowethu. Nomfowethu engiqosha. Ngibale sengihambe ngifuna ihlobo. Ngoba phela nginamfana sengiduke nezo. Ngigcine mhlawumbe sengifana nepharo leli njengoba ubona amapharo ehlala la emgwaqweni. Abanye behleli la nje kungenxa yezinkinga. Kahle kahle ipharo amanye akuwona amapharo. Amanye abantu nje abaphilayo kodwa ngenxa yesizimo nezathu engathi mehlala phansi ekuchasisele sona usubone ukuthi kumfanele ehlale emgwaqweni. So mfowethu ngiyasiza istory sakho Msomi sibhlungu nababukeli ngiyathemba ukuthi bazokwazi ukuthi bakusize if ukhona ama lawyer azoyibona le video if ukhona ama counselor sicela limsize nje uMsomi ngoba kunzima kakhulu ngiyazwela nani le story ukuthi sinzima kanjani and ikakhulu nje lento yakho yomshado angithi ufuna ukudivorce ngicela mbela mangazi nje bengikwazi ukudivorce doctor kungabe ngisizakele bengikwazi ukuthi kuhlebuke le certificate ningakhuluphala nasemzimbeni ngoba yebo kona nginalutho enginalo ayolithola kumina kodwa ke nami ngiyakufuna ukuthi ngibe nepeace empilweni ube nepeace ayipeace anginayo ngamanje usaphethe isibongo sakho manje yes usaphethe isibongo sami ngithe ngithi ngizama ukuyovuselela impesheni yami grant impesheni yami yokugula ngafike lapha bangishaka sathi bathi ngihambe ngiyofuna ilokhuze certificate somshado ne-ID yomfazi manje umfazi ngizomthatha aphi ngoba izintaba ezimbili ezehlukene futhi njalo kune protection what yes ngine protection order phakathi kwethu eyenziwa yabona
Hey, So- no yabona lento iyadinga impela ukuthi uthole i-lawyer and uzolithola usizo. Ngingabonga kakhulu dokotela mase ngithole usizo ngoba ngifuna yazi Nkosi yami nayo lo ezongisiza ukuthi engathi ngabe lo kahulumeni engakhokhelwa ngoba nginamali. Yeah. Kodwa ngiyafisa manje ukuthi ngithole usizo ngiphume kulomshado ngoba lo mshado ungicindezele angikwazi ukuphefumula. Yeah, isimene esikanje kuthiwe kube nomuntu mhlawumbe wakini ozohamba mhlambe nabomthetho abe uyena ozokumela wena. Yebo. You understand that? Yebo. Wenziwe yonke into ekhona lowo muntu. Yebo. Noma wena ungekho. Ngoba phela i-protection order ngithi ayikuvumeli wena ukuthi usondele kuyena. So ikhona vele indlela ukuthi wena kube nomuntu wakini mhlawumbe angazi umngane osisi wakho. Ikhona dokotela indlela engeza ngayo njengodadewethu. Yeah, njengodadewethu. Udadewethu engahamba nabantu bomthetho ehambe nommeli befike benze yonke into. Usisi wami ngeke nginqabe lokho usisi wami ngoba naye lesimo engikusona naye simphatha kabuhlungu. Ibhlungu kakhulu lento nje, ibhlungu nje nami nje ngiyimamele kanje. Okay, unengane phela zabafana nabafana ngithi. Yebo, kuyena kudlo engishade naye. Ngazala umfana nentombazana. Okay. Kodwa bekhona engibatholile kunomfana wami omdala. Bese kuba amantombazana awu2. Okay, abafana bakhona nami nginje kanje. Ngingathola iadvice kuwena. Ungam-advise kanjani? Ungaba-advise kanjani abafana bakho nje? Since wena usudlule esimene esikanje. Yini mhlawumbe ongabatshela yona, iadvice njengobanikeza yona ezindoda? Yabona dokotela iadvice enginamanje engibatshela yona. Kakhulukazi lo mfana omdala ngoba usekhulile futhi useduze nami. Ngiyamtshela ukuthi mfana wami 1 ungathandani nomuntu wakude. Okay. 2 umuntu uma umtholile wesifazane ungavumi ukuthi ekulide empilweni yakho. Yeah. Kubo yena okutshenayo ukuthi manje sekuzokwenza ukuthi kwenzeke ukuthi busuyavuma. Ngoba uyogcina ngelinye ilanga ushile leli khaya wayohlala endaweni engekho safety. Mhlambe wena ungabi nenhlanhla njengami mina engibuye ngiphila. Yeah. Wena ugcina sewuzwa umphefumulo wakho usalele lapho. Bese kugcina egcineni sekufunakala manje kuthiwe kunomuntu owahambayo owashonele entabeni. Lobo bunzima mhlambe sekuthwelwe abatwana bakho wena ukade washona sekufuna behambe bebheka la bengazi bayoshona ngakhona. Kodwa mawucabanga wena lento njengoba usho ukuthi unayo umfana. Ucabanga ukuthi umfana wakho ngeke ayenze yona lento emntwini wesifazane. Don't you think lento ikabili? Noma ucabanga ukuthi abantu besifazane yibona vele abalida ekuphuleni inhliziyo zabantu besilisa? Mfowethu ngifuna ukusho lokho. Bane advantage. Bane advantage. Yeah. Into edathi ngithi bane advantage ukuthi abantu besifazane. Umuntu wesifazane uma ethandana nawe uwazi ukuthi yena vese ukhaviwe. Ukhavo uhulumeni. Ngifuna ukusho lokho nje ngikusho njengesabi futhi awonke amadoda ayabona ukuthi thina amadoda sesele ukuthi kuphela sibulawe sifakwe lapho lwandle. Kahle asikho ndawo thina khulumeni. Abantu abanamalungelo nemithetho egcwele kahle abantu besimama. Ngakho namuphi khona ingane bikathi ingane 15 years yazi ukuthi mina la ekhaya ngezinto engiyithandayo. Yentombazana. Yeah. Angeke futhi uze uyiluleke futhi uyitshele lutho. Yayizwa into engichazayo. Angeke mntaka baba uzuyiluleke uyitshele lutho ngoba iyazenzela la ekhaya. Mangase uthi uyayibuza ukuthi njengoba ufika manje ngo7 uphuma phi? Phuma bangani bami. Buke wayibeka isandla. Uyamaphoyinta uyakhona. Yovalela. Ngiyabonga wenifakazi wami. Kanjalo ke nomfazi eganile namhlanje. Buke wambeka isandla, wavuka ekseni wahamba, waya enkantolo. Kwenzekani kuwena? Uyawuvalela. Angithi ayizwa le nto. So asina peace. Futhi ngilokhu ngiyadabuka ngcono mina. Yabona manje ngithi 56 years manje. Yeah. Or 55 years lo.
Yeah. lonyaka ngoba ngihamba nawo njalo iminyaka ngiye empeshenini manje kodwa angisayikhaleli mina mekulungele inkinga yami nje ngoba kuphelile ngoba vele sengikhalela abaza ngamva kwami ngikhalela bona abantwana bami hey ngoba kuya ngokuya kuba worse isimo yeah sokuphila la emhlabeni ngoba manje mfowethu kahle sesiphila nje njengabantu abahamba nentambo yizwa umuntu osifazane eshaya ngempama wabuyisela wena uzokwenzekani kuwena hey yizwa ngabuyiselanga kodwa still kodwa icala lidla wena lidla mina icala hey yes angazi kodwa ngibuyisela yonke nayibona sesibengaqhamuka la manje ungabona isimanga ngithi ngino 52 years nje ngabe ibhunga elincane into engayibaleka hey yakuyela mfowethu into engayibaleka ngibaleka uzuthi hey webaba umsomima ngithi hayi ngobophe ekhaya uyabona nje ngila eThekwini nje ngagijima mhlambe hayi bengibona ukuthi uyangilandela ngashona ngasolwandle ngifike ngidakhe emtateni lapha ngijike ngiyele banamandla labantu la banamandla labantu mfowethu kakhulu banamandla abanikeziwe uhulumeni mengasexegisa imithetho eminye mhlambe esixegisela imithetho eminye amalungelo abantu besifazane mhlambe uzoba khona imishado lama divorce esiwacelayo nje namhlanje mhlambe azokuma ukuthi ebe khona ngoba baningi abadivorceayo usuku nosuku ngenxa yamalungelo abantu besifazane hey uma ngase uhulumeni nje mhlambe esisize naye elokhuze ehlisa imithetho ayinika abantu besifazane ngoba iyasicindezela ekwesibili isicindezela nje ibulala imizi yobaba bethu uchaza ukuthi kahle beku right ngenkathi mhlawumbe ukhula yonke into ibisa right lapho ngifuna ukukhuluma nje iqiniso loba linjalo yeah ingcindezi ebikhona ebantwini abamnyama la eSouth Africa bekuyingcindezi yokuthi iholo abaliholayo lincane akithi yezwa mntakababa bebe ngoba bebesebenzele o300 o200 uyabona leyo mali leyo kuba ukuthi kodwa leyo mali bi afforda emndenini ngoba ukudla bengabiza ezitolo bekungabizi bekudliwa ngikhule mina sidla umele rice indaba yerice besibona ngokhisimusi ngoba irice lona belithanda ukubiza kunomele rice yabona ngikhule mina sidla ilokhuzu umele rice kuhlanganiswa kuxove kanje kwenziwe isigwaqane isemele rice nobhontshisi sidle sisuthe ngikhule mina sidla inkobe ngikhule sidla isiphuphulu ngikhule mina sidla isicaba yabona so namhlanje sengibona sekunzima kakhulu mfowethu kunakuqala so ngithi qala ipeace bekhona okwesibili umuntu wesifazane bengamphathi umuntu wesilisa umuntu wesifazane ivini mntakababa eshonelwe indoda ingasekho indoda akushonile nje esengcwaba uma siza nawe sihambe emgwaqweni sihamba nje endleleni beyobuyela eceleni kwendlela eguqe phansi yakezwa ngoba ufaka ingubo ezimnyama uvilaphile yes beyibuyele eceleni eguqe phansi sidlule thina madoda akhothameli thina ukhothamela ukuthi kudlula indoda beyazi umuntu wesifazane ukuthi uNkulunkulu wakhe namhlanje kuphelile uNkulunkulu kuthina sesifana nabantu abangelutho kodwa mina ngikhula even ngiqhuba inkomo ngikhumbula nje ngiqhuba inkomo ngisewumfana ke nje umama weshonela lapha endaweni ngiza nenkomo waqweqwa wazwayoma lapha kude yes bengayidabulisha inkomo umuntu wesifazane uma ngabe evilaphile ezilile umuntu wesifazane mntakababa uma ekhuluma nendoda bengayibuka emehlweni hey namhlanje abantu besimame banamhlanje ukhuluma naye ukubuka emehlweni ezekhiphe shulimo ungaphezulu ekhiphela indoda akuyona indoda yakhe le uyashela menze njalo kuzokwenzekani kusasa mfowethu angithi kusasa kuzokwenzeka into engishoyo phela indoda ngeke na uyeke ukhuluma umuntu wesifazane uze ekhuluma ezekubuka emehlweni epetuza amehlo omuntu wesilisa nomuntu wesifazane akumelanga ebhekane kumele amehlo esilisa nomuntu wesifazane ebalekelane ngoba once abhekana kuba khona le sense connection yes ngiyabonga baba ngiyabonga kunjalo ingakho ke namhlanje ubona kunjena kuqala ngathini ke bengathi ngesikhathi esidlule
cha mfowethu bekuganwa kushadwe yeah bekuganwa nje kushadwe futhi lo mshado omhlophe bungekho wande manje ngoba sekufike i-new generation buyiba ivela kancane ngikhule mina kunamahlahla kuthiwa siyehlahleni makuthiwa kiba emshadweni bengizwe bekhala icilonge insizwa ihlome ihlangu zihambe ziye ejadweni lapho ziyobukela ijadu eliyosina maphi entabeni yabona lento yokuthi kuthiwe khona umshado omhlophe bese i-reception besingayazi lonto thina hey ibiyisimanga nje ngakho ke bangidropha eqopho ngoba mina ngazi umshado wesintu ukugingqika inkomo kuyinkomo ngalana ngalana hey angikwazi mina umshado lo ukuthi kufuna ukuthi umfazi efake lento eneshoba la emuva ehudule phansi emhlophe kuthiwa yini ivelu angiyazi yonke le nto mina kodwa ngaqala ukuyibona eqopho ngoba ngangenziswa yabona yabona manje na imfundo kahle kahle ibalekile ngisho kanjalo yeah ngoba kubona ngishayeka kanje nje imfundo ngashawa imfundo kodwa kwazile nje ukubambelela kwi-security ngibambelele kwi-security because phela i-security wena mfowethu amanothi akhona yeah angcono uma ugcine ukwazi ukubhala isingisi yeah angithi uma ugcinela ko standard 6 yeah angeke ngezwe njalo angisho njalo standard 5 standard 6 lo muntu seyakwazi ukubhala isingisi exoxa indaba ke singisane leso noma singesiphelele sonke kodwa ke shuthi ke ino yamanothi ka security ayinto njengaleyo nje yeah into encane yabona ngoba security bukwazi ukubhala uthi all in order uphelile iqedile nokwazi ukubhala istory nje uqedile mntaka baba yabona ngikwazile ukubambela ka security impela futhi ngiyakubonga lokho ukuthi ngakwazi ukubambela ka security ngoba ngabe mhlawumbe ngiphilanga kodwa ke okubhlungu kakhulu yabona i-security futhi usebenza kabuhlungu bese emva kwalokho umgcwambi into zalo hey kodwa kulungile ngayikho inkinga akukhaleli konka even izingane unkosikazi wami uma ngicela engidivorce ngicela evume sidivorce yeah izingane ngeke ngimphuthe umuzi futhi ngeke ngimphuthe angifuni lutho lwakhe cha okwasala ngale angidingi lutho kodwa ke angisho ukuthi ingane zami ngesifuni uma ngabe ingane zami zifuna ukuza la ngikhona ngiyocela ukuthi ezidedele zize kumina ngoba ingane zami kodwa angisho ukuthi ngiyamphuca naye yabona kuzokusiza nawe ukuthi ukhohlwe ngaye ngoba manje usabambelele kuyena you understand that Kamntaka baba into edade ngibambelekene ukuthi ngifuna ngihlukanise uma wakwazi ukungihlukanisa ngizokhululeka moyeni wami ngoba ngevele angisamdingi empilweni yami hayi empilweni yami angisamdingi mntaka baba angimdingi nje empilweni yami yonke njengoba kuthi ukuthi mase qhamuke manje umtshele umbheke ngqo nje la ekamereni umtshele uthi akudivorce ubheke nje icamera wema Mngonyama ngicela ungidivorce ke ntombi kaMngonyama ngidivorce imina lo ngithi angibona yimi lo ubongani wakamsomi ubaba kaThabani ngicela ungidivorce angisafuni ukuphila lempilo engiyiphilayo ngidivorce ukuze nawe ukhululeke la ukhona nami ngikhululeke yazi nawe la ukhona into zakho ayiqhubeki ngenxa ukuthi khona la kudingeka la khona mina ngeke kungithole ngoba vese sahlukana nami futhi la ngikhona nginenkinga angikwazi ukuqhubekela phambili nami ngifuna ukuqhubekela phambili nempilo yami ngicela ungidivorce ke ngiyacela ke ntombi kaMngonyama ngeke ukubize ngegama mina ngoba umfazi wami ngangikulobolile kodwa ke ngicela ungidivorce manje kuze nawe ukhululeke uqhubeke nempilo yakho ngiyacela ngicela nozobona le video wakaNcakubani engidlulisele lo mlayezo ukuthi umsomi udlulisa umlayezo ukuthi ucela ubaba uMakaThabani alungise idivorce noma ngidivorce ngingekho engaze ezefune mina unelungelo ungidivorce ngingekho ngoba uyena owangalayo hayi siyabonga baba umsomi no izohamba le video bazoyibona bazokusiza guys please like share and subscribe ishare le video ukuze umsomi naye akwazi ukuthola usizo hayi siyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu bafowethu uma ngabe kube kanjalo ngoba kahle kahle egcineni ngiyalidinga usizo ngoba angifunale ngiphila impilo yeslave ngibe ngise South Africa ngumtsitsi okuzimilela mina ngumZulu ngazalelwa la yabona Mzulu phaqo kodwa manje ngenxa yemthetho kahulumeni yalo hulumeni iyasicindezela ingcindezele mina
Yeah. Yabona ngicela abantu abengikhulule bandla angisamdingi empilweni yami ngicela ngidivorce bo lad bye bye. Hayi, siyabonga. Bye ngidivorce Guys, bye. please like, share and subscribe. Like, share and subscribe. Ziyakhala, siyabonga.